UThapelo Amad uqokwe njengemeya yaseGoli ngoLwesihlanu emva kokuba uMpho Phalatse ekhishwe esikhundleni ngevoti lokungathembi ubuholi bakhe. Namuhla u-Amad ufungiswe njengemeya yaseGoli. I will obey, respect and uphold the Constitution and all other laws of the Republic. And I will obey, respect and uphold the Constitution and all other laws of the Republic. Ngesikhathi ethula inkulumo emva kokufungiswa njengemeya, uthembise ukufukula umnotho walomkhandlu dolobha njengoba udonsa kanzima. No secret that we are unfortunately inheriting a city that is under massive financial strain, and therefore that the stabilization of the city's finances as well as financial sustainability is to be prioritized. Uthembise ukulwa nenselele yabantu abangenazo izincwadi zokuba kuleli kanye nokuthengiswa kwezidakamizwa. Working with SAPS will be a priority. We will heighten the effort to arrest the problem of illegal immigrants and the associated problem of drugs dealing, hijacking of buildings. Kulindeleke ukuba amemezele amalunga amasha ekomiti lakhe maduze. Ezindabeni ze-SABC nginguNozipho Xaba, ngibika ngiseGoli.